Abantwana bakho akibana babantu Yakuzobayenza nabangasebenzi. amadoda different fathers. Yes. Shuthi labo baba laba bonke umntana nomntana unobaba wakhe and labo baba nabafazi. Why wena umatha kabo mrawu wabontate abanyethi bantu Uzobayenza nabantu. Kunendlela eziningi zokuziprevent ukuthi ungapreek. Wawungasebenzisi. Okay, wawungasebenzisi condom ke. Angikhona. Awukhona kanjani? Ikwenzani condom? Manje uphaka umntana uzohlezi wena nje thame nathamu lokontswezana nabana wonke. Akunankinga umama wena. Akunankinga okay boritse wabahola kanti bana bawo. Abaholi. Yeah, who choose like a kanti. Wa usayakho ke batlo sona. Uzodleka mama yami. Ini? Igram. Why? Why? Wena abantwana bayenzela bayenzela yena ukuthi bebaningi la. Uyo othi uyu mama othi vula amatha. Siyashoda. Sekhathele kunini hawo sidade kho. Wena mina ngiyakuhlekisa namhlanje mama ukwazi ukukhuluma. My sister. Mama othi angahambi sibona samaye please. Wena akasokwazi ukukhuluma. Akwazi ukukhuluma wena sokwazi ukukhuluma. Unamandla wena namhlanje. Une power for ukuthi baba. Tell ukuthi ungiyeke. Hlala phansi mama othi. Hlala phansi. Bathi umuntu odala Akunankinga umama wena. Akunankinga okay ababa abantwana bakho. Bontate baba nabahawu njengoba ubhuti wakho asibale ukuthi bakuthi. Uyathula. Kubalethule Thabiso. Watha icondom uma uyenza isex uthi baby na icondom nisebenzisa icondom nasemasaluni uyaqina. Okay esaluni uyakuya bawabeka ama condom. Uhlale kasi right and atella batswadi so high copy. Akere sa ile mmomo o lebile na le 36 years ha tswe ha bona.